isisombululo ngoba mawuthi yabheka lento eyenzeka namhlanje ikuthatha isikhathi mhlawumbe ukuthi iphinde yenzeka yabona emasontweni azalo kahle bengifisa ukuthi madoda noma abafowethu noma bobhuti nginiqinisekise mhlawumbe ukuthi ke kuzilwe noma mhlawumbe inyanga ezimbili ungafika umaskandi la ngoba umaskandi uzophela ngekwazi ukuthi egqibele umgodi Yabona bagiye lapha wedini. Kake masibuya ngapha ke mntwana Ngizwe FM sobaza sigoqa ke ngesizwe ke sigoqile kumanje. Sigoqile kumanje. Lesizwe yalo lesizwe. Hey, ithi lesizwe azile manje la studio. Lalelo mfethu. Ayigoqa manje. Ayigoqa manje. Ubeka umbono noma ushifiso. Cha bo ngisho lokhu impela kumbono wami kodwa ke uma mhlasimbe kukhona inkani ngaqhubeka kodwa nje amahlaza azovela ngoba labantu ngobe bangaka la babuka yabona nabaphathi ngobe gijima nje beza la babona nje ubalekile lo muntu ofikayo so manje uma sizolandelisa umculo eduzane kwami yabona sekophoqa siwaqhibela sekophoqa impela mhlambe nzama ukunavikelisa nithi hayi baningi abantu ngaphandle kunjani uyabona uyabo sekophoqa mhlambe nzama ukuthi nichaze into engayona manje akufuni ukuthi nikhuluma iphutha ufuna ukuthi nikhuluma iqiniso emva kwenyanga ezu5 asuka manje manje uyasigweba la inyanga ezu5 ukuthi asithathi umuntu manje uyasishela ukuthi sizobe sizabukelisa uyasishela bukhoma uzobe siphempasa kaphethu yiyo kana nkulumo ukuthi uzosishela cha ubhuti akakutsheli kodwa ngizofuna ukhetha phela ukuthi ngutshela manje noma ngutshela kuyigcoma elisha ngoDisemba khethe lapho Wala manje ufuna kutshela manje noma akukhiphe ku-album khuluma mfowethu ufuna kutshela sekashuza lapho ngoba uhleze ezokutshela nje umthandela ngazi nini yatshelana bafowethu ene ngitshela phela nami ngeke ngicela ukuthi akena kumfowethu ene ngithuke nami bafowethu hawu kanti ngithi kugaga ngenhlamba nje yabo hawu sekungizwe yedwa nje hawu bafowethu uthi jive uzoyijivela nami nje cha kulungile Kamfethu kulungile asilinde lona igcoma elisha ngoDisemba mfowethu sibonga kakhulu isikhathi sakhe emsakazweni ukhozi FM izwile kuthi uyalenda nje yebo kunjalo kodwa ayikakhethi lensizwa akunelisekile ngakhethi uthi akanelisekile khetha phela mfowethu simdedele naye lo muntu uthi akutshele manje makutshela ngoDisemba noma option 2 ngutshele off air noma on air Bakusizile labo belungu mfana wami usawazi ukuhlukanisa on air on no off on and off hayi bakusizile labo belungu mfana wami yazi ukuthi namanye amaqhinga amahle okufundisa ngisi le ndoda ivele babangani nabelungu hayi ukuthi uyoziya esikoleni aphinde futhi awondle imindeni eminingi ngalomsebenzi engwenzayo kunabafowethu abaholayo njengabantu abadlala obasket ezidudo nabantu abenza into eziningi nezinkostini njalo njalo kuze kufika kuma dancers ami so nje umuntu onesandla eSouth Africa yonkana ngathini kwezomnotho futhi ke nje sekuwest manje ngoba ngicathi ngoba kune company nje nohulumeni uyayithatha itax kumina akasho kanjani iquantum usho intela methele itax so igcoma elisha kumfana nje ngidabuka khona le emdletsheni umkhaya wami ibhova kadikadika ngoba nalapha koFenisa shuthi kahle hle ngidlala ushunwa ngakithi vele nami ngidlala ushunwa ngakithi emdletsheni isigodi ekho ngakwazi lo wala uthela umkhaya kanjani ibhova akizobuthi uthela umkhaya kanjani ibhova ngizobe nguchaza mase siqedile phela senzana la ukuthi singawudukisa umlando kodwa ke mfowethu but into u90% ozonikezwa ke umculo ophekwe khona la ngaphakathi mhlawumbe kusho ukuthini lokho kunina njengabaculi mhlawumbe mawubheka nokuthi nemali manje ezoza ngakunina kade ku3% sonke lesikhathi manje siya ku4% ezobe linikezwa bakaSambro percent not cent awuyona u4 cent 4% wathi alimguli percent malini le mfuna imali yami la akalintolekela yena ngisiza yena nje alingiyamtolekelo ukukhululeka kwena u4% mhlawumbe kusho ukuthini lokho kunina njengabaculi yebo cha kuthina njengabaculi sisonkana ngikhulumela nje wonke umculi okhona noma iciko laseMzansi Afrika bafowethu kufanele sishaya izandla sibonge siphinde futhi ngoba masibonga kuba lefanele sibonge umhlonishwa
okuqhamuke nesinqumo ubaba Uhlawudi oqhamuke nesinqumo lesokuthi ke awube kanjena ngapha mhlambe siqhubeke sicoxe kube mnandi kwenzakalani nje ngamanje uboneni hayi ngibone kufika intokazi lapha esebenza nazo SABC zithatha ama selfie ngoba sekufika inkunzi yesoka bese ungitshela ukuthi ke mina ngachonyelwa isishimane into engenadali Suka manje bayishona abelungu abavuma abapendiwe eke bengasonto engalo bayishona bona bathi asika the man suka manje ngasimlalo lokho sofameni ngoba mnandi kakhulu lapha ngeyintandeni ke ingoma emnandi kakhulu lapha ke number 7 eke sitshoshisho khona lapha ke saqinisekisa ukuthi isithi entsha yakhe lapha komthandeni abelungu basikhuluma nezulu ngiyaprove lapha come that side guys uthi come this side madoda madoda I think hamba nabo yeah nomzana say sa Ashila David. Damn it. Alright. Mana okay. Abelungu laba abathi bathi Shila David. Ukhale sakho ngenyama futhi athi top. Ungaqala ubike ekhale sakhe. Ekhaya feza yikho. Mana wait. Abelungu laba bazosaka. Amazi mfowethu ngoba manje phela ngithi bangabalandeli bami bazikonke okwenza ngami. Awukhethe elula kulabo bonke lithi sa. Mana. Thala Shila David. Ashila Demet. Okay. Cha bakho. Abelungu uhamba labangazi noma amaphutha guide awaboleke ekubhaka ngoba umuntu onomlando ukuhamba nomlungu ubhaka. Yabonga. Okay, kushuthi ke kungenzeka mhlambe laba abakabhaka abafishane laba bade bahlanganisite kahle. Okay. No. Asize lapha ke usabona futhi Ngizwe angitshele kahle waxoshwa yini emdletheni ngoba phela sazizwana wena kwamngani wami angimele leyado mina ugeza injalo nitawule emhlophe awusibisithu sengabe kusangasha mina ngeke ngibone manzi hayi ngiyangixosha emdletheni suka madoda hayi ngiyangixosha emdletheni ukusezwa hayi into engixoshwe nasi akubuza ukuthi ngixoshwe yini emdletsheni uzoyithola le yakeza mina kungijabulisa kakhulu lokho kwenzakalayo ngazi ukuthi ngathini ngifikelwa amahloni kufana nezinkumbi lezi zabalandeli ezingaphandle lapha ezingilindile akuthiwa kusahambe kulamina kahle mina ngasho ngithi ngiyibuza ukuthi kahle hle abantu bathandana kimi mina ngiyini mina yabona bengiyini mina ngizengithandela abantu kangaka ngoba ngempela nami kungenza kugcina ngakholwa noma ngazi kwenzakalani mhlawumbe bekhona umuntu engisebenzisayo ngabe ngithi unjalo kodwa ke ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu oba ngiyathandaza nje kuphela yeah bese ke uzozivalela ngomkhuleko kwemasisi Thandaza ngamaskandi cha wena kulungile yeah mhlasimbe lokho ukuthandaza kwami ngomaskandi khona lokho wenza mhlawumbe ukuthi ihluke kakhulu noma mangifika endimeni ngifike umculo uphaphame ngoba umculo wamaskandi ubusuya ngokufa namhlanje uyavuka ungena ngisho kubelungu manje ungena kubantu bako India uyabona so nje konke lokho kukhomba khona ukuthi ngempela futhi nomaskandi bebethukana kakhulu bebengezwana kodwa ukufika kwami la emcweni ngibambisana lensizwa le uJava zemnike kufike kwashintsha okuningi abaculi bayezwana manje bahlala ndawonye bangabangani umculi kuphela ababhekene naye bavinjwe indoda yedwa bavinjwe yimina eqini Kokama Manwale yebo bhuti emkhanya kude yeah mntaka baba ngapha ngizothanda uphume eceleni kancane ingcolele balaleli ngoba kunodaba olubalekile la kakhulu omele ngilidlulise elungihlukumezayo emphefumulweni wami ngicela wonke umuntu ujavula indlebe alalisise kahle kubalandeli bakamaskandi noma bomculo ngicela ukuthi beyiphathe kahle lapha nasenkundleni zokuxhumana bengaphathi kabe amagama abasakazi labesinabo njengamanje ikakhulukazi njengobhuti nje uNgizwe emculo ngoba egcineni kosuku njoba ubhuti uNgizwe emculo ngasenkandla nje uzala ngakithi futhi lapha kwaNtombela
shuthi kahle hle umkhaya wami futhi umkhaya wendlamlenze so manje asikulungise lokho ukuthi abantu ake behlise noma ngabe kuthiwa mhlambe ke khona okuzwayo ungizwe udaliwe umuntu nje okhonza ukuyidlalela isikhathi esiningi mina sengiyamazi ngimjwayele so nje ngicela ukuthi bengayithathi ngenhliziyo leyo nto leyo abantu abaqhubeke bekhulume yebo ngabasakazi bethu sibathandayo kodwa hayi hlombe bafowethu hayi imnandi kakhulu mekusho nina abafriend njengabantu abasekhaleni njengabantu abalandelwayo njengabantu abathandwayo ngoba kukhona ukuthi uma umsakazi ukhulume sakuteketisa ebese umuntu lento yena eyithatha yenza into ephilayo ebese eyifaka efridgini lakhe insizwa lapha akadicula ebese yakholakala bese bayicela lokho imunce njalo ko Facebook ayimunce njengepokoza ayimunce njengepakaza kugcina sekuyinto eziningi nje ezahlukahlukene athi nokwenziwa ngakhona inkinga akicala mina engilibonayo ngiyalazi ukuthi yini ngithema ngifika la endimeni ngathanda kakhulu abalandeli bakamgqumeni okay izinto zonke ke ebezenziwa kumgqumeni noma beyishiyo kumgqumeni uthi uyazenza njengokuyitshela kuthi ukhuphula iwindi sithathe lezi zinto lezi zathwesa mina zonke ukhuphula iwindi kuthi ukhuphula iwindi abantu mabezobingelela into enjalo ngathwesa wonke lawo macala lawo ke engingawazi engicela ukuthi futhi naye umgqumeni mhlambe naye engawazi ukuthi engawazi mhlambe ukuthi ayiphenduleleke kwesinye isikhathi begcina abantu bekholiwe kodwa ngiyabonga nje uNkulunkulu ukuthi angivezele ithuba njengaleli ukuthi ngikwazi ukuyiphawulela kubantu ukuthi cha ngumfana nje mnoyiphela kahle kakhulu